Ngiyabingelela egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithatha leli thuba ukuthi-ke sixoxisane ngoNkulunkulu. Ngingumuntu igama lami uMonica wakaNkomo, wakaDlamini. Nami ngatholwa iNkosi uJesu sengihluphekile emhlabeni. Ngihambile ngifuna usizo ebantwini, kulo lonke uhlobo, kubathandazeli, kwizangoma, azange ngathola ukusizakala. Ngangigula ngihlushwa inyonga, i-hip joint. Kodwa-ke ngafika kuJesu, ngamamukela uJesu, impilo yami yashintsha, ngisho nje emzimbeni wami kwaba khona ushintsho. Ngizoqala nje ukuthi ngithathe ezwini likaNkulunkulu, kunezwi engifisa ukuthi silifunde elakhanyisa emphefumulweni wami. U-Isaya 55, sizoqala la kuvesi 1, uthi-ke, isimemo sokusindiswa. We nina nonke enomileyo, wozani emanzini, nani eningenamali, wozani nithenge, nidle. Wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo, iwayini nobisi, kungabizwa lutho. Ayibonge iNkosi. Nanti izwi elamemeza mina, ngase ngiyichithile imali le ngangingenayo nokuba nayo. Kwase kuthi konke engikuzuzayo ngikuzuzela ukuthi ngiyodinga impilo. Konke engikutholayo ngizoyoncenga impilo. Kodwa injalo impilo ngangingaphilile. Lafika-ke lezwi lathi, wozani-ke nina nonke enomileyo, nani eningenamali, nithenge nidle. Kwakubizwa mina ngoba ngangingenamali. Kwakuthi noma ngisebenzile ebantwini, leyo mali uma ngiyithola ngangiyithatha ngiyoyichitha, ngincenga yona impilo. Manje-ke bazalwane-ke, ngiyamema nami, ngimema bonke abahluphekileyo njengami. Ngimema bonke abasindwayo njengami ukuthi lithi iBhayibhili wozani nina nithenge eningenamali. Ngimema nje abangenamali nabahluphekileyo, abomileyo. Ayibonge iNkosi uJesu. Uvesi 2 uthi, niyichithelani imali kukho okungesikho isinkwa nenzuzo yenu kukho okungenelisiyo na? Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle, umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Uthi uNkulunkulu asimlaleleni nokumlalela, umphefumulo wethu ujabule udle amanoni. Ayibonge iNkosi uJesu. Uzothi nale mali oyitholayo encane, njengoba nami bengithola okuyimali okuncane, uzithengele into esiza wena, ungayonika omunye umuntu uthi uncenga impilo yakho. Impilo ngekaNkulunkulu. Uthi uvesi 3, bekani izindlebe nize kimi nizwe, uyakuphila umphefumulo wenu. Ngiyakwenza nani isivumelwano esiphakade, izenzo zomusa oqinisekileyo zikaDavida. Ayibonge iNkosi. Uthi uNkulunkulu asibeke indlebe yethu kuye. Uzokwenza isivumelwano nathi. Akabonge uJesu. EsikaDavida. INkosi yomusa inibusise. Uthi bekani indlebe nize kimi, nizwe, uyakuphila umphefumulo wenu. Nanti izwi bazalwane, uyakuphila umphefumulo wethu. Umuntu uma engaphilile, uzwe kuthiwa kunento ethile eyenziwa usibanibani, umphefumulo wakho awuphili, ngoba umphefumulo wakho uyehla uyenyuka, udinga ukuthi mhlawumbe uziphindisele kusibanibani, mhlawumbe uhlale ungaloywa, ungathakathwa. Manje uJehova uthi uyakuphila umphefumulo wethu, izenzo zomusa oqinisekileyo zikaDavida. Akabonge uJesu. Uyakwenza isivumelwano nathi esaphakade, izenzo zomusa oqinisekileyo zikaDavida. Akabonge uNkulunkulu. Uthi uvesi 4, bheka ngimnike abe ngufakazi kubantu, umholi nomyali kubantu. Izenzo zomusa oqinisekileyo zikaDavida. Umbekile uNkulunkulu ukuthi abe ngufakazi kubantu, nomholi, nomyali wabantu. Akabonga uJesu. Verse 5 uthi, bheka, uyakubiza izizwe ongazaziyo nezizwe zingakwazi, ziyakugijimela kuwe ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho nangenxa yobungcwele yoNgcwele ka-Israyeli, ngokuba ukudumisile. Akabonga uNkulunkulu. Uyakubiza izizwe ebezingakwazi, ziyagijimela kuwe ngenxa yoNgcwele ka-Israyeli, ziyakudumisa. Akabonga uNkulunkulu. Uthi uvesi 6, umfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Sizoma lapha namhlanje ngezwi lethu. Uthi uNkulunkulu, mfuneni uJehova esenokutholwa. Kuseseyinamhlanje, asifuneni uJehova esesenokutholwa. Omubi ayeke indlela zakhe ezimbi. Akabonga uNkulunkulu. Uthi uyokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngoba izono zethu bakithi ezisihlukanise noNkulunkulu. Abantu siyakhuleka, imikhuleko yethu ayifiki kuNkulunkulu ngenxa yezono zethu. Manje uthi namhlanje asiyekeni okubi, omubi ashiye ububi, ayeke izenzo zakhe ezimbi, afune uJehova esenokutholwa. Namhlanje usatholakala uJehova mawumfuna, uyeke imisebenzi emibi, uyeke ukuchitha imali kukho kungeyona inzuzo kuwe. Siyabonga kakhulu. Please subscribe to my videos. Sizophinde siqhubeke futhi ngokushumayela. Ngiyabonga kakhulu, ube nosuku oluhle. Be blessed.